Zayikheme. Hayi, ngikaphela. Hawu, kama nekedama lapha siyafunda. Bathi noza phela bese nempahla enkulu. Yo, ngiyakhala. Ngiyakhala. Bathi manje mina ngcoyi balaklava phezulu. Hayi wena siyakudayisa wena. Singakudayisa kanjani bese siyakufihla? Kwasabonaka Hawu, sikuyakudayisa wena. Wena umuntu kumele uvele ebantwini. Siyakudayisa bese wena futhi ungasaveli. Ne extra spice. Yaza zayikheme. Sisakaje. Solithatha likhona. Sebalikhipha. Sebalikhipha. Solithatha. Liyaqashisa manje. Fucking hell. Akela!